Jela Skole ngamalala skole Spinele ngamalala spinele Andla Long live the anti-spirit of Comrade Kosencha, long live. Long live the anti-spirit of Skananda, long live. Andla Papa Chibohlelo Mphathi wohlelo Akungibingelele abefundisi abasingethele inkonzo kaComrade uNkosentsha. Ngibingelele futhi nabo bonke abanye abayihambele. Ikakhulukazi ngifuna ukuthi ngethulele isigqoko umongameli wethu, umongameli ubaba Commander in Chief, Commander General walomkhonto wesizwe, ubaba uJacob Gedlehlekisa umhlanganyelo wakwaZuma. Wakhanda ke ithimba elibaluleke kakhulu emkhontweni wesizwe, nalo engili bengelelayo ithimba le-PTT, Presidential Task Team. Ngiyabingelela ma-PTT. Kukhona amakhosi akhona la, kukhona abantwana basendlunkulu. Kinina nonke amakhosi nabantwana ngiyakhuleka kinina. Malunga eParliament ekade nisebenza noComrade uNkosentsha, ukholo Chief Whip obekhuluma nathi la, Comrade uMabatho, nani ngiyanibingelela. Akhona lalamalunga ala kwisishayamthetho nawo ahola uChief Whip uMngadi, ngiyanibingelela bakwethu. Kukhona abaholi benhlangano engifisa ukuthi ngibabingelele abakhona la, ukuze nomongameli azi ukuthi bakhona labaholi balezi inhlangano. Ubese khulumile umpostoli uphakathi, kodwa umpostoli uphakathi uphinde futhi abe umholi we-ATM, inhlangano enobudlelwano nomkhonto wesizwe, ehlanganiswe omongameli bayo, umbhishobhu omkhulu uNongqunga kanye nomongameli uPresident uJacob Zuma. Yibo abahlanganise lezi inhlangano. Ngakho ke ngikubingelela ngaleso sisho, ngaleso sigqoko manje umpostoli uphakathi. Phakathi kwethu kukhona umongameli we-Abantu Congress, Abantu Butho Congress, umongameli uPresident uPG Mavundla. Bayamazika abaningi uPG Mavundla, sake sabanaye kwenye inkundla kwezinye indawo. Wahamba uPG Mavundla naye sexakekile njoba kwaxakeka oNkosentsha. Waseyoba kuleya nhlangano, kodwa uPG Mavundla waziwa kakhulu ngesikhathi ebudeputy mayor waseThekwini. Wathenga yena umeya, wavele wagcina sekuyena umeya. Utheke kulesi sikhashanyana bene-ABC bathatha isinqumo ebesiyomenyezela umongameli ngelinye ilanga. Kodwa mina okwami ukuthi nje ngirecognize ukuthi uPG nasizobeka uComrade uNkosentsha
uzomelela iABC la kulomngcwabo kaComrade Nkosentsha. Into enkulu kabi leyo, siyarecognize umongameli uPG uMavuni. Kodwa kusinikeza inkomba zokuthi ninomongameli khona ingxoxo yenu eniyositshela ngayo ngelinye. Kodwa ngeke ngiyeke futhi ukuthi ngirecognize umongameli uComrade Khalni House. Comrade Khal, siyabingelela Comrade Khal. Siyabingelela. Angifuni ukukhuluma ngoba angizili ukuzokhuluma, bengibingelela nje ukuthi azi umongameli ukuthi la kulomngcwabo kaComrade Nkosentsha kufike noComrade Khalni House. Kodwa futhi ufanele sazi ukuthi uComrade Khalni House omunye wabaholi be-EFF, Economic Freedom Fighters. Angaba khona njengomngane, but he also represents the party. Ngoba ngeke can't separate his coming here and the party that he represents. I wanted to also say, Comrade Khal, under the leadership of Comrade President Zuma, we have one of the best relations with the EFF in KwaZulu-Natal. It is also with the EFF that we will change the leadership of government in KwaZulu-Natal in favor of Umkhonto weSizwe. We are steady. We're steady. We're not rushing. We're just steady. But we're sure of what we're doing. And that's together with the Economic Freedom Fighters of KwaZulu-Natal, supported by the national leadership. We're not doing it outside of the support of the national leadership. So we give you all the good respects as the EFF. Senkwenzileke lokho baningi abanye engingaba recognize ngokweinhlelo zabo ngokwahlukahlukana bakwethu. Ngiyangixolela. Kodwa bengenzela nje nokuthi azi upresident ukuthi sinenhlangano. Angathi nayibuka umbishop phakathi abona umpostoli phakathi abona umpostoli is a leader of the ATM. And therefore ndeni uComrade Nkosentsha has made a mark kwipolitiki yala eSouth Africa naKwaZulu-Natal. His send-off is testimony to the kind of leadership he provided. Thiwa kangizokwethula hazi ke maComrade ukuthi wethulwa kanjani umnini weswe. Ngoba kusho ukuthi kungafanele sihlale la kuze kuphele leli sonto elizayo. Ngisasho nje ukuthi nako kunye ngalo mongameli engizomethula la. Kwaye ngizomthula in relation to uComrade Nkosentsha. Ngike ngasho sibe nalo thini ithuba lethu kwi-memorial service njenge-province ukusho esikucabangayo nesikubonayo nesikwaziyo. Ngakho-ke la kuwukuthi nje ngithi kinina hawu ulahlekelwe umongameli mayilahlekelwe ile ndoda uNkosentsha. Ulahlekelwe kakhulu. Omunye obe yisandla esikhulu sikamongameli ekushushisweni kukamongameli kuzo zonke lezinto
anenjwa ngazo abhecwa ngazo abazi ukuthi babembhecelana. Wabhecwa kusukela ngo-2005 kodwa futhi ngo-2005 bayaza bayebhecwa ukuthi wayebhecelwana. Sasibheke ku-2007 ePolokwane. Baqala ukuyibona ingozi abayibonayo bambheca umongameli. Kodwa wafike ePolokwane wadlula ngamalengisi bekhona bebhekile. Waseyophathiswa. Mase sinethuba sizokhuluma ngalezi zinto azenza umongameli ephethe lelizwe. Okuyilezi zinto ezenza ukuthi umuntu omnyama nje abe nethemba kulo mongameli. Akekho omunye umuntu omongameli kulelizwe abantu abamnyama abamethemba close to uPresident uZuma. Abekho. But ingezinto azenza ayibhekise ngqo ekutheni zishintshe impilo yabantu abamnyama, zishintshe ipolitiki yase South Africa. Abantu abamnyama bayiphathele izwe labo. Ngo-2012 siya eMangaung sekule yanhlangano. Umongameli wayesihola kwipolicy yale organization. Wayishintsha ngaleso sikhathi. Umongameli wethu umongameli kodwa futhi kwahulumeni wakwazi ukulumbanisa ipolitiki yethu siyinhlangano kanye nepolitiki yethu kuhulumeni siwuhulumeni. Ila aqala khona umongameli ukushumayeza igama le-radical economic transformation. Ngengathi nginethuba ngayichaza lento ukuthi funeka si-understand ukuthi i-radical economic transformation is not about anybody else, it's about umuntu omnyama. It's about ukuthi i-economy isuke ezandleni zabo kuhamba kulelizwe ibuyele kubanikazi balelizwe abantu abamnyama. Wayihola lo president. Nayihola lo president wayithatha waze wayoyibeka ku-2017 la konakala khona yonke into. 2017 eNasrec. Khona ilo mongameli. Uma sikhuluma ngoComrade uNkosentsha leader ama-RET forces. Comrade Unkosentshi is not just leading RET forces, he is responding to the mandate given by President Jacob Zuma. Yokuthi radical economic transformation iyona yodwa esiyokhulula abantu la eSouth Africa and iyona nto esekufanele siyilwele. Ngitheke lapha ya khuluma futhi ile radical economic transformation umgogodla umongameli wethu asebenze phezukwayo ukuthi naba sebedayisa laba wababona bayadayisa. uComrade uKhala wayesehambileke esehambile noComrade uNkosentsha bayishiya le nhlangano njengoba kade ngisho ukuthi noPG Mavunda wayishiya kade ihola bayishiya qala lama comrade lawa eshiya le nhlangano. Iningi lalaba ababeshiya le nhlangano laya kuPresident uZuma ukuthi hey noma ngabe uyithanda kanjani lento yakho ayisasebenzi manje isiphambukile. Abaziyo ukuthi uComrade uPresident uinfluencewe yini
President Zuma responded to the cry of the people. Washiya into ayisebenzele iminyaka wanikela ngempilo yakhe yonke kuyona. Ekungelulu kuyishiya. Wafelwa abantu ayesebenza nabe bahola. Wafelwa amasotsha ayewakhomanda kuleyo nhlangano. Ayilula ukushiya le nhlangano. But because President Zuma was responding to the cry of the people. Ababefana noComrade Nkosentsha. He then responded. Wakhanda lenqa nawe namhlanje yithemba lawo wonke umuntu omnyama eSouth Africa umkhonto wesizwe phansi. Skhole Nxamalala skhole. Skhole President Zuma skhole. Siphilele President Zuma siphilele. Uma ke uma ke nginicela ukuthi samukele umongameli. Yazini ukuthi ngithathe lokya nalokya nami ngikubonayo. Nawe ubungakhuluma ngendlela okhuluma ngayo. Uma kuthiwa yethula umongameli uZuma. Ngoba sibeka uComrade Nkosentsha obekade eyisandla sokudondolezela sikaNxamalala. Ngoba sibeka enye yeinsizwa eyazi politiki kaNxamalala ngokuphelele. Ngizophinda ingoma engengathi kuyo nangikhuluma ngayo ngathi isho likhulu lengoma. Kithina abantu bomkhonto wesizwe, kithina abantu asuke siyabazabalazi. Kodwa ifuna ukuthi uyi-understand ipolitiki yayo. Kodwa ingakho Comrade Nkosentsha ewomunye walaba balengoma engicela ukuthi sisungungise ngayo uComrade uCommander General uComrade uJacob Ukelehlekisa umhlanganyelo wakaZuma. Yini socialism esandleni sabamuntu yini socialism awuhlaba esandleni sabamuntu
ayesaba magwala babefuna ukusethenzelwa ini leninizimu umhlaba wonke ezandleni zabantu akanamuntu awunamuntu waphatha umhlaba ngayedwa ini makusizimu umhlaba wonke ezandleni zabantu akanamuntu awunamuntu waphatha umhlaba ngayedwa ayesaba magwala babefuna befuna ukusethenzelwa ngabantu ayesaba magwala befuna ukusethenzelwa ngabantu waza mkhonto kwaza sitshele mkhonto sizojikela sole nqamalala sihole uma behlangene ngosuma kuzoli Siyabonga. Awubandla angikhuleke ebandleni lonke
el